Ukuthithiza ake kuphele bakithi, ukuthithiza nje kwey'thuthuthu. Angizwani nje mina nomuntu othithizayo futhi meniqhubeka nalokuthithiza kwenu ingane zakwethu mina ngizovele nginiblocke nje. Ngizoniblocka mntakama, nabelungu bayasho ukuthi it's the season to be jolly. Isikhathi sokujola ingane zakwethu. Indaba zomuntu oshimile nje ku-December yichilo lelo, yibhadi, inkinga, umshophi, umeqo, udlisiwe nje mntakama, udlisiwe nje uDecember akekho nje umuntu okufanele ashime emaningi kangaka amakhaphuli ehappy ngapha nangapha. Happy couples must fall mntakama, muyibona ukuthi ikhaphuli happy wena faka unyawo ubhidlize. Uphume nendoda yakhona, uphume nentombi yakhona ujole kube mnandi kuyele kuyele. Mina nje ngusengishilo ngeke ngishime shem ku-December. Nakho naku-Facebook bayaphosta ba-happy bayathegana nje kanje. Ngizo-inboxa nje indoda yomuntu shem, ngiyitshele ukuthi iyangichaza, ngiyitshele ukuthi iyi-crush yami, ngiyitshele ukuthi nje ngiyafisa ukuspenda nawo uDecember. December ufika kanye ngonyaka mntakama, fanele nje ube selfish umuntu, uyicabangele wena nendoda yamngani wami nje mina nginankinga ngizoyithatha nje njengoba ku-December umngani wami nje uzoba strength, ukhona no-Adele uzolalela u-Adele amthoba amanxeba. Ngakho nje ngiyanicela ngane zakwethu, ngiyanicela bodali, ngiyanicela boma-loving, ake nje wenze isiqinisekiso sokuthi uma ubona ukuthi ikhaphuli happy faka isichitho, faka isichitho mntakama, qamba amanga, enza noma yini nje ukubhidliza leyo khaphuli. Ayikho nje ikhaphuli ekufanele ibe happy wena ubuncele iy'thupha. Badla amabhonasi, bayakhiphana, baye emabhishi, wena uncele isithupha. Anikahleni ngane zakwethu, ukuthithiza okwey'thuthuthu, qaqeka nje phaphama, ingqondo nje ayivuleke, hlakanipha. Hashtag happy couples must fall.